Umuntu omnyama knows about money, then umuntu omnyama une-future. If umuntu omnyama knows about his political system, where it stands, then une-future, because right now si-lost, bayabhema, bayaphuza. Let's change that. For once awuke kuphume i-content efundisayo. For once awuke uzwe your own hero ikhuluma nawe, ikutshena into enempilo. Yes. I don't know. Yabona uma ngathi ngiya-add anything, ngizobe sengiyamosha. Kodwa nje sicela nje amazwibela kancane ukuthi nje mhlampe thas thas into enjani, eqhamuka kanjani nje, mhlampe ungasinika ne-clue ukuthi ama-guest akho mhlampe oba. By the way, you are the host for this segment. Hey, ngiyakutshela. It's my first time doing into ekanjena, but I feel like ukuthi the time has come. Baningi abantu engisazobabiza la. We have Amo MK Youth President, we have Ingqwele, we have uAyanda Olwethu, bazofika bethi ngathi akuhambanga kahle. Ngiyakutshela, we have uMashudula and many more will come. I keep surprising you every episode. I make sure ukuthi kuza the best of the best. Bahlale nawe because bagcina ukubabona kwi-content. Ugcina ukubabona kwi-video ulike. It's time yokuthi uhlale phansi umuzwe ekhuluma into enempilo, eku-inspire. It's time for inspiration. It's time ukuthi umuntu omnyama aphaphame. So your content creator.